I'm sure uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amaloto, bawina casino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithinto abantwana. Ubingelela Babu Dokotela Babu wesizwe bawujabulela umfana muhle ngathi khehlela umuntu lona umzulu amancincisi. Kufanele ngithi ngiyiqhenya ngogogo, angiyeqhenya kakhulu ngomakhubone, ngiyaqiqhenya ngomantuli ekwakuyibhelele lihle leliyana. Ngikhumbula kahle it was 1980. I-andami yokuqala ngayathenga ugogo, ethenga eSento Cow kwakholwa impesheni wabuya nenyama engulube, guess what, yayisekeni. Secondly yayingangilingani. Yeah, izalukwazi abantu abakhulisa kanjalo we have to kufuna ukukhumbule la oqhama khona ubone ukuthi nje labo bantu. Namhlanje ke siseThekwini building to Nedbank House building. Babu Dokotela Babu wesizwe bawujabulela umfana umhlekekela ukwenzela ivideo, but what are you going to learn from these videos? Wonke ama videos wenza it about you to know something new. Angithandi mina sikhuluma into yaziyo, sikutshele ngesigubhu esidonsayo, ngophondo oludonsayo. Yabo sikutshela yonke into eyinzululwane le. You are better than that. Namhlanje ngicela ukufaka umelaphi wendabuko usendaweni yaseMpumalanga province, simbiza ukuthi ubaba uNdimande. Sizoke sizokuthi siyamthola, noma singamthola futhi ngizojabula kakhulu icwile imali yakhe ngoba la kumina kukhokhwa qala ushuthe sik-interview late. Baba Ndimande singakwazi ukuthola namhlanje? Babu Dokotela Babu wesizwe umfana omuhle nje ekhehlela umlungu liyanetha eThekwini. Linjani lapha phezulu? Liyana mkhulu yabanda kakhulu. Izolo konseGoli la khona beyishaya kakhulu imvula. Ngibonile ke bezivezela abasebenzi bami abaseGoli ukuthi hey Babu Dokotela siyasebenza nje kodwa liyanetha leGoli. Yeah, siyabonga kakhulu. Baba Ndimande wena uGcwenze noma uhlala kaGcwenze? Oh, hayi ukuthi uhlala kaGcwenze, uhlala kanti noma uhlala. Mesikhuluma ngoNdimande, sikhuluma ngomuntu ogane uMabana. Makhuluma ngoNdimande. Okay, ngulagulube. Ugane uMabana unawo unkosikazi? Uya ukhona mkhulu. Kuba isibongo sakhe uMaba. Wagulube sibongo. Kude? Gulube. Oh, Gulube abakuphi labo bantu? Mandebele mazoli yalando imix masala lo tando yini akalona izama zami wathatha izama zama lezi nkosikazi ayifuna ukumbuza ukuthi babudetela ubuzile ukuthi awulona nje izama zama nje wena. Baba Ndimande Babu Dokotela bawesizwe bawujabulile ake usichazele umuntu othi ufuna ukuza kuBaba uNdimande usekuzwe kakhulu kwi-channel umeseGoli umese emalelana umese Nelspruit eseBarberton uza kanjani kuwena kusiningi nje labo bantu nje bebodwa beza kanjani kuwena? Beza kanjani khulu number 1 kwamanje sengila eMbalenhle ngivule isigodlo eMbalenhle. Okay, kunomuntu oseBarberton njengamanje ujele usebenza lapha uthisha usenza lapha uyi-social worker usenza lapha eBarberton. Uthini kuyena lo muntu uthi akeza kanjani mefuna ukuza kuwena? Ngithi mina madinga usizo kimi akeze ngale nkinga laqhamuka nayo bese ngimsiza. Uzogibelana kuziwa kanjani uma useBarberton ufuna lokho iyagqilaza lento qala lapho ugqilaza kuziwa kanjani mekuziwa kuwena? Mama emoto straight. Uzo straight esekunda. Ngizosekunda ngikhona khona. Oh yeah. Makibela itekisi. Ukibela iteksi leya kuphi esekunda. Okay. Masuke eGoli. Bese straight esekunda. Uma sembombela? Ukibela iteksi leya straight esekunda. Uma sefika esekunda uzokuthola phela emarobotini uzokuthola lapha. Masuke esekunda mkhulu ngithuba abafana bamlanda la khona khona. Oh. Noma uyazivela yena ngemoto yakhe. Kodwa maqayekile anganayo lekhamba bafana ngipha imoto ihamba emlanda la khona khona. No, asibonga kakhulu. Baba Ndimande uthini kubantu namhlanje? Namhlanje Babu Dokotela into engizosho abantu baningi kakhulu labaqayekile labadinga umsebenzi. Njengoba kungidisa
December so bangathi ukusami abantwana bazodlala ngoKhisimusi bazogqoka ini njengamanje ngithi mafuna into umuntu ukuthi angene emsebenzini akaphuthume kimi ngoba akhona ama-pistop lakho lavulekako endaweni zomehlukahlukene akeze kimi ne-CV yakhe nesikhandlela emhlophe ngizomenza le nto masinyane azokwazi ukungena ekhathini emsebenzini. Asiqale phansi uthi umuntu ofuna umsebenzi akaphathe iCV akuphathele ikhandlela elimhlophe phela mkhulu eze kuwena kimi uzomenzela le nto efunako iyenzeka lento khehla kakhulu mkhulu uzomenzela le nto efunako uyiqeda nje kuqashwa esasola akathathi ne-3 days 2 days basambila ngale khathi emsebenzini. Kunomunye ofuna umsebenzi but kunomunye abafuna ukumxoshisa emsebenzini uthi akeze ne-Coca-Cola i-half liter ayibhoboza imbobo phezulu oyichaze lento akeze nayo i-Coca-Cola mkhulu afitha i-Coca-Cola ayibhoboza nofesa ibhoboza masala ekhaya kimi ofuna umsebenzi akeze ne-CV ofuna ukuxoshwa emsebenzini akeze ne-Coca-Cola phela mkhulu uthi lo muntu uhlupha udla indawo yakho woza nezambane nentambo ephothiwe ngikuthini kubantu lapho mkhulu akeze nentambo hamba phela nje uli izosuke iphothwe yimina angiswele nezambane lakhe aze nezambane lakhe angizele neyinali zibe yi7 ezena kokimi lezinto lezo uthi labantu bayakujaha udla imali estokfela woza no-okapu ngwakhele lo muthi ufake okapu yini lefaka okapu kodwa ayangena amafutha evimbela amnyama ngeke azasale ngeke ahlale kangeni usho nje mkhulu umuntu odle imali abantu bestokfela nje wasihlukanisa istokfela akakuthole lo-okapu wena uzofica uphethe amafutha evimbela nomuthi phela eze kuwena kimi mkhulu sinike inamba ndimandi ngathi unendaba eziningi inamba 072 8 74 114 baba ndimanda ngenhlonipho nesizotha ngizocela ukuthi ke ungiedela imali ngizokunika inye account ozongifayela kona ngoba inganami esikoleni ibifune imali ngifuna ukwandisela isikhathi kancane kodwa uzokhokha phela u15 ngicela uwenze kanje umkhulu sichazele ngomsebenzi namandla kaFoster enzela abantu imali esheshayo akusinikeze nje khehle uFoster enzela abantu imali esheshayo mkhulu uFoster ubasebenzela kakhulu abantu labafikile kimi labaziko kimi basebenza kakhulu abantu futhi basizakala kakhulu labanye baphile emakhaya ngendaba yale mandlela sinike inamba ngicela uyeke ukugcina khehle ithini 072 8 74 114 ukhulume kakhulu nabafundisi ngescreen namhlanje osayikhulume yescreen wakhuluma ngenyanga ezifuna ukusebenza ngoFoster esigodlweni awusithintele inyanga ethi ifuna ukumfuya uFoster esigodlweni usithintele umfundisi ofuna ukusebenza ngescreen mkhulu umfundisi ofuna screen akasondele kimi uzomenzela sona afuna ibandla lakhe likhule likhule futhi ngoba nalo ibandla lakhe lizokwazi ukwenza into efuna kuyena asingene kunomuntu ofuna ukufuya uFoster asebenze ngaye esigodlweni ngena mkhulu khuluma khehle umuntu ofuna uFoster mkhulu uFoster ukhona ukhona uFoster la akafike kimi ngizomakhela uFoster ngizomakhela uFoster awuthathe uFoster amba umsebenza ekhaya uFoster ke udingani ngoba wayena uphinde futhi akulwele makhona izitha ezikushayako kunento chaza khehle chaza aphinde futhi uFoster angenzele kakhulu abantu nomadingako labakumele sobaphilise special inyanga nabafundisi nalaba abantu bemathenda futhi kakhulu uFoster uyangenelela kubo amvulele umuntu sinike inamba yakho khehle 072 8 74 114 kunenyanga ekuthiwa ugwebu ulandani kuyona kuthiwa upheli kugwebu eSwazini kuyonakala manje ugwebu mkhulu phethe libutho lekulanda umuntu makahambile ngilanda lelibutho lelo angasela lona alakho ngeke mkhulu ukuqamba amanga lakhiwo umkhulu ugwebu ya umkhulu ugwebu
Ayafika kunikeze leli butho lelo ngizobuya ngikwazi ukunikeza abantu abafunako. Angithi umuntu wase South Africa uma yagweba ungena lana ngase kuphi ngase Peters. Ngibele usho ukuthi ngifuna azi bezongena kuphi. Sengisho ukuthi owangapha eSouth Africa uma efuna ukuhlangana nawe ugwebu yena angangena ngapha ngase Piet Retief wena ungena nificane kugwebu. Usuwafunani ugweba akeze kimi. Cha phela ngithi uma efuna ukuyibona lenyanga yakho ezosha bazi ukuthi kungenwa ngalapha. Oh kamahlazi akho mina ngiyawaneka nawe nje ndeke ilizwe lonke. Omkhulu ngoba vese emhlabeni uyangena ePiet Retief lapha kumahamba. Wena ungene ngaleni. Mina ngene ushuku sohlala namanzini khona. Nohlangana kamanzini. Sohlala namanzini. Yes nika inamba khokhehle. 072 88 74 114. Sibonga kakhulu obonga Babu Dokotela Babu Sizwe Babu Jabule siyathobeka. La bekade kuyinyanga lana ubaba on demand sifuna angifakele imali kodwa ngeke ashutha ngakhokha ayangidlane ngane mina. Ake kusetshenzwe Babu Dokotela Babu Sizwe Jabule mfana mhlanje ekhele ngizona mancane. Lana ngiphethe ibreakfast. Yabona le breakfast engiyiphethe la igqilaze kakhulu. Thina singabantu siyakhohlwa emuva. Thina singabantu siyakhohlwa ukuthi njoba kusekuseni kunomuntu ongazi uzodlana. La ngifuna uunderstand ngifuna ukudlala ngawe yabo. Ikhofi la konke limnyama alinalo ubisi limnyama lokhu ubisi lokhu ubisi mase kuzoba isinkwa lesi yabo lesinkwa lesi asigcotshwa ngalutho asinapholo nasina cheese asinalutho lesinkwa lesi ngizosidla ingakade ngizocophoza kancane la ngoba ngizela ikamera kunabantu ke bakithi ka abaphila lempilo kunabantu abaphila lempilo lempilo nathi siphuma kuyona ngikhumbula kahle it was 1987 ngihleli nomkhulu ngimenzela itiya lingegcwele athi sekuphelele wona inemuvi kodwa isinkwa sikhona isinkwa singagcotshiwe lana sikhule thina lapho ungakhombleneli isinkwa ukuthi sigcotshiwe ujabulela ukuthi uphuza itiya nesinkwa ayinophuthu angisho ukuthi lento lensuku lezifuna sizikhumbula ukuthi uNkulunkulu usedlulise lana sikuphi manje thina sithini kuyena abantu abasadla lento thina sithini kubona Babu Dokotela Babu Sizwe Jabule mfana mhlanje kahle namhlanje siphethe itopic ethi unlock it angisho lokho itopic ethi unlock it kunomuntu engifuna ukumsiza la unlock into zakhe Nancy padlock le padlock ingidi le angazi ngisixhosa abashigama engalijwayelanga elikhulu ngendlela esimanga nansi ngithi le ngidi why Nokia bawu3 pho why bewu3 abantu bakamoya bayazi ukuthi indaba bewu3 into zokuvula la le ngidi lena into engifuna ukukutshela yona ilena awungavesana uthatha ushansi ngoba uzoba Dokotela ethi uvulela abantu izinto ngengidi akuthatha ushansi le ngidi azifani ngizokhuluma njenga nami ubaba Dokotela Babu Sizwe Jabule mfana mhlanje ekhehlela ingidi engizaziyo mina khona nawe ozaziyo okwaziwa mina ukwazi nawe okwaziyo nami ukwazi kunengidi egold kanje eSouth Africa engisengiyibonile kunengidi emnyama ekhiya amagate kuma secretary emafemini kunengidi esilver eround kunengidi egrey ewumlotha ingidi egrey sisebenzisa mesifuna ukuphophisa umuntu salwazi ngiyakuzwa gogo uma ufuna ukuthi umuntu aphuphe nje aphela kade umbona ku social media uthi uyahlangana naye usayashala usayakhophoza usephuphile sisuke sisebenzise ingidi egrey le umlotha sinengidi emnyama uma sifuna ukuvala imali kumuntu sisebenzisa ingidi emnyama awu understand sisebenzisa ingidi emnyama kodwa umuntu uma ewumfundisi enza umsebenzi webandla sisebenzisa ingidi esilver sifuna into ezikhazimulayo kuyena sisebenzisa ingidi esilver ke kuyena but umuntu wemali sisebenzisa igolide for imali igold at all times it resembles wealth simple as that lana ke ngisho ukuthi wena ke njengoba sizokwakhela umsebenzi wengidi
Umsebenzi wengidi kuwumsebenzi omkhulu. Ngiyawuchaza lo msebenzi ngiwenzela abantu abeze kuBabu Dokotela. Umuntu othi Babu Dokotela ngathatha umsebenzi ukuthi kuwena, ngathatha umsebenzi ukuthi enyangeni, ngahamba nenyanga yongenzela ukuthi kwangenzeka Babu Dokotela ngasiwe emigedeni endaweni ukuthi kwathiwa kuzokhuluma abafana ngasiwe ezibeni kwakhuluma izinto engingazazi nanamanje angaze ngisizakale. Nansi inkinga. Bakhile. Lento mebekhiya bakhiya ngisho amaphupho akho. Yangizwa ukuthi ngithini kuwena? Mebekhiya bakhiya ngisho amaphupho akho. Bakhiye izimali zakho zokulimala ufaka insimbi namhlanje ethangeni. Umeli uthi isicelo sakho asiphumelelanga. Njengamanje woza kuBabu Dokotela. Ngikwenzele ingidi within 2 days. Ngicela ufonele kwaRafu. Uthi ufuna ukuzwa nje ngesicelo sakho sihamba kanjani manje ubona ummeli ethule bazokutshela ukuthi nawo isesihambe sesidla sekusele lokho phela sicela silethele into ukuthi because umsebenzi wengidi lo le ngidi lena ke mase sengiyakusebenza ke ngayo ungiphathela u1500 uma uzosetshenzwa ngengidi anginandaba ukuthi uzothola imiliyoni ibhillion no asikho kuma shares nawe wena uxakekile uze kumina njengenyanga mina ufuna ngenza ubulungiswa kusiza uhambe uzongiphathela ingidi ezu2 ungiphathele u1500 uma usugoduka ngizogoduka nengidi eyodwa izosala kumina ugoduke nemithe u3 eyokuvula ingidi kunomuntu okuvula ingidi then ke le ngidi lena sofike siyenze la umlingo wayo siwenze umlingo wayo uma usuyivula ushiya imali uma usuyahamba ekhaya uma ufika ekhaya uzobe usuthatha ke lengidi le ekuwena into okufuza ukuthi na ngoba labantu esibasebenza abantu abaphethe amafutha kaBabu Dokotela ekuthiwa iRed Money Oil uzothatha iRed Money Oil uyivule uyikhulumise uyiphahlele uma umuntu okholwayo ucele kuBaba wethu osezulwini ngoNkulunkulu phezulu kwempilo zakho usho ukuthi uyakunikela konke ukunikela kuyena konke ukona kwakho namhlanje wacela uNkulunkulu angaphinda akukhumbule nezono zakhe angazikhumbule ucela ukuthi namhlanje afake umoya namandla umoya ophilisayo phakathi kwalamafutha lawo ngicela lamafutha angivulele zonke izinto ezivalekile kumina usuyawathatha lamafutha lawa eRed Money Oil waconsisela la ingidini waconsela nala ivula khona waconsela yonke indawo yawarapha uma usuphinde futhi uyayibamba ingidi usukhuluma kokugcina uthi ngale ngidi ngiyacela ukuthi uNkulunkulu wamaZulu, uNkulunkulu weintaba, uNkulunkulu wenyanga, uNkulunkulu welanga, uNkulunkulu wemfula nemfudlana, ucela ukuthi namhlanje akwenzeleni ngale ngidi. Uma usuqedile uyithatha le ngidi uyihambisa okhakhayini uyakhuluma. Uma uzoyenza ke ekhaya ufuna ubenqunu. Uyakhuluma uyihambisa ekhanda, uhambisa esiphundu, uhambisa esibongweni, uyihambisa umzimba wonke indlebe zakho azivuleke into evala ukuthi zingamuza uNkulunkulu bekhuluma kuvuleke. Uyihambise phezulu komlomo wakho ukuthi into oyikhulumayo namhlanje ayivuli inkinga zabantu abeza kuwena befike bevala into oyikhulumile ayi-unlock uyayihambisa lento uzoyihambisa wonke umzimba nangemuva uyihambe ungamcela umuntu akuhambisele uyihambise nangaphansi konyawo lakho uma usuqedile ngale ngidi uthi ngenze into engenza ake ngiliyeke itiye uma usuyiqedile le ngidi ithathe le ngidi le uyayifaka ngaphansi komcamelo. Thatha le ngidi uyifaka ngaphansi komcamelo. Uzolala kuyona insuku ezi3. Uzolala kuyona izinsuku ezi3. Emva kwaloko uyayithatha ke le ngidi ke manje nake. Ngizwe kahle. Uyayithatha le ngidi uyonikezela ingane engakathombi yentombazana hayi yomfana. Uthi ayikuvulele le ngidi. Uyinike ukhipha ukhiye wodwa la uthi ucela ikuvulele le ngidi kade uzama uvula uvuleke ingane imisisi yakuvulela because le ngane isuke isagcwele ubungcwele isuyingakawuthinta umhlaba singakawubona umhlaba ubhalwa kanjani imisi yayuvula ingidi uma usuyinika usweet noma uyinika lento ezizoyijabulisa ngathi imisi siyivulile ukhiye uzostaka lapha phakathi lezi ezinye izilengela uma usuyayiyeka kanje ungasayivala uyayithatha le ngidi uyoyibeka phansi ungayilahli uyibeke nje phansi endleleni ehamba abantu lapho yezoxoshwa khona abantu ibeka lapha endleleni strictly endleleni not pavement endlela even indlela ipaved noma ingekho paved ibeka lapha endleleni bazoyaqabeka khona uzoyibona ngoba lengithi seyintsha nje uzozitshela lo moya ukuthi iwile ayithathe ayikhipha ukhe ayitha ayithotha iyasebenza hambo uyisebenzela yona awu understand
ingidi ine lifetime ka 10 to 20 years isebenza. As long bezobe beyifaka amafutha la, beyifaka iQ20 ingidi ihlezi ikhiya. Ingidi izokunika i-lifetime ka 20 years without having obstacles and problems or challenges. Umsebenzi wengidi lo msebenzi wengidi siwenza ngo-1500 kumuntu nje osuke izele, but uma serious ke simenzela ingidi ehlukile ke ngachazwa ke la ngifuni ukuchaza ke la ngoba yona ke ngoba isuke idinga isoftware kakhulu. Lena ke eka 1500 eka juvenile entry level abantu esuke beqala bethi Babu Dokotela siyakwazi ukuthi uyabiza kodwa bengicela ukuthi ngize nalo 15 ungeze. I understand. Uyazi ukuba benguwena mina bengabe senginazi ingidi ezu2 ucontemplate ukuthi uzoza kanjani Babu ngoba lento ayiposo. Kunomama manje ya understand ubaba wakhe uyagula washawa istroke, ingane zakhe zihlele ekhaya isebenzi and izizaliswa abafana and akusebenzeki. Imisebenzi kuthiwa yike South Africa. That is what we told. Bakutshela kanjalo wena. Kwathiwa ukho umsebenzi. Ungekho umsebenzi pho Babu Dokotela ngane zekusenzela uqashe kanjani ungekho umsebenzi? Because ukhona umsebenzi uvalwe kuwena. Lo ngisho uthatha mina uthathe umsebenzi ungekho umsebenzi. Uvalwe kuwena. Ngabe ngiqashe yakhe ngane kodwa ngiqashe nangomuntu. Ukushuthi umsebenzi ukhona eSouth Africa. Le taxi obuyigibeli beyihamba yodwa yini? Ibi drive umuntu. Kushuthi umsebenzi uvalwe kuwena. Ukhona umsebenzi eSouth Africa. And there's plenty. It's just that wena awutholi umsebenzi. Ngoba awuzenzi lento citizens. Kunomuntu manje othi kuvaleke konke kodwa ngeke athathe ingidi enze isingane noma. Ngicela wena mama kuze wena kumina. Woza kumina ngifike mina ngikwenzise. Uma uyivulile ingidi ivuleka yonke indawo. Kuvuleka yonke into. Uyabona njengamanje kunomntwana wakho uloke engene ngoDisemba ejele. Uhleli manje ejele. Njalo uma ufika kuyena ufika ethi mayikho into ongasayihlupha ungivashela ngoba vese nasekhaya akukholutho. Usebona umntwana ukuthi sekuyingcono impilo engcono eyasejele because ayikho into eyenzeka. Nansi into emvalile gogo. Nansi into emvalile. Awu understand wena njengoba uhleli lapha ejele ubuka le video le. Ukuba usisi wakho bengayeka lento ukuthi wena ubuyisigebengu ubungalaleli. Now we have changed. Uwabonile amaphutha akho. Tshela usisi wakho ukuthi akeze nengidi eziwu2 Babu Dokotela. Apha 1500 sikudedele lapho. Kunomuntu manje ocabanga ukuhambisa iCV. Kunomuntu osubmit ama-CV akho kuma email yonke indawo. Highly qualified woman. Khuluma isingisi ngendlela eyisimanga. Uhleli manje sentini ubuka le video uthi hayi ayikho lento because lengidi lena yavala uma wakho. Yavala uma wakho hayi wena ukuthi nje nonke ningaphumeleli. Ugijinywa amadoda nje nge11 ilento le. Njengobona amadoda ekushaya nge11 nje ajike futhi angakhokhi ilento lekuvalile. Start to take this very very serious because once you unlock this you unchained everything. Amadimoni anamandla phezulu kwempilo yakho because wena wazi. Ukuba ubuwazi you are not going to submit to poverty. You are better than that. Uyabona baba njoba uthi umfana wakho akezwa uhlaza useze wahlala emgaqweni thola lengidi le. Sikwakhele lento le ubona ingane lapha emgaqweni ayizoqala manje gudla umgaqo ifuna ukubuyela ekhaya. Imibuyele ekhaya ungayizwa ukuthi ingane yemukelo yizalo. Babu Dokotela Babu Sisi Bawujaba mfana omhlanje yakhe hlela umzolo omncisi. Ngithi mina lengidi lena 1500 ukwakhela insebenzo yakho. It's a first entry mase sothi ke nalena yabantu abadala ke ngeke sikwazi ukuyikhuluma la ngoba nidinga isoftware yona. Babu Dokotela useThekwini lapha khona uzamthola khona siyathobeka. I'm sure uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amalotho, bawina casino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithi into abantwana.